libongwe abantu, libongwe ngelosi, ale igama elihle njengalo libongwe abantu, libongwe ngelosi, alikho igama elihle njengalo. Mhla ngiyagemuka ngishiye lo mhlaba, igama lenkosi lejike njilami, khona ngizohamba ngingenakwesaba, ngokucasha kuJesu engumhlengi wami, khona ngizohamba ngishiye lo mhlaba, igama lenkosi lejike njilami, khona ngizohamba ngishiye lo mhlaba, igama lenkosi lejike njilami. Khona ngizohamba ngishiye lo mhlaba, igama lenkosi lejike njilami. Uyingcwele namanje ekuseni, uyingcwele, uyingcwele silambile, uyingcwele sisuthi, uyingcwele ebusika bempilo zethu, uyingcwele ehlobo lempilo zethu, awukaze waguquka, umile kuze kube unaphakade. Uyingcwele, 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 uyingcwele. Abangcwele bayakuliswa
izwi lecilongo bakhuphuke balishiye lelizwe abangcwele bayakuliswa izwi lecilongo bakhuphuke balishiye lelizwe abangcwele bayakuliswa izwi lecilongo bakhuphuke balishiye lelizwe abangcwele bayokuliswa izwi lecilongo bakhuphuke balishiye lelizwe lelizwe abangcwele bayokuliswa izwi lecilongo bakhuphuke balishiye lelizwe lelizwe. Afunde no Matthew 18 verse 18. Matthew 18:18 Ngiqinisile ngithi kini konke eniyakubopha emhlabeni ngoba kuboshiwe ezulwini nakho konke eniyakukhulula emhlabeni ngobe kukhululiwe ezulwini. Matthew 18 verse 18. Truly I tell you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Yes, konke nikubopha emhlabeni yobe kuboshiwe nasezulwini. Yanikukhulula emhlabeni kuyakhululwa nasezulwini. Amazwi lawa ajwayelekile. Asitshontsheni kiwo lamazwi sikhulume ngamandla noma ngepower ye-unity ebandleni likaNkulunkulu and in the body of Christ. Amen. Kunamandla ekuhlanganeni kusukela ebantwini ababili kuya kusixuku esiwu-10,000. Ukuhlangana nje kuvumelwana ngento ethize kunamandla amangalisayo. Kunamandla okuhlangana womuntu nomuntu. Kunamandla okuhlangana nokuvumelana phakathi komuntu noNkulunkulu. Uhlezi nje ensindisweni isizathu ukuthi uvumelene noNkulunkulu ngenxa kaKristu uJesu. Wasuyavumelana noNkulunkulu kuloko akwenzile ulethe uJesu emhlabeni. Uyakubona, uyakuvuma uthi enhlizweni yakho ngangibani kube uNkulunkulu akangenzelanga lendlela ngoKristu uJesu. Ngamanye amagama sonke siyavuma uthi asinamagama, singono name, siyadelelwa, siyadeleleka, rejectiwe. Kepha ngenxa yenkonzo enziwa uKristu eCalvary sesiyavuma nathi sithi Baba siyohlala kuwe kuze kube unaphakade.
ngoba uJesu into ayisele empilweni zethu ukusibuyisela kubaba. Umuntu wahlukana nobaba ngesono, eseza no-Adam. Umuntu ubuyela kuJesu ngokulunga okuza ngoKristu uJesu. Munye umlamleli njengokusho kwezwi lenkosi phakathi komuntu noNkulunkulu, umuntu uKristu uJesu. Manje ke kunamandla ke ekuhlanganyeleni. That is why indlela esikhule ngayo as a black nation, amandla siyesaparalyzwa. Isystem esikhule ngaphansi kwayo yasehlukanisa ngezindlela ezahlukahlukene. Bebangasabi ukuthatha ubaba okuzalayo ayosebenza kude, abuye ekhaya after 6 months or after unyaka ngikhaya abuya azobona umuzi wakhe. Bekuyindlela yokuparalyza amandla obumbano. Lokho bekungenzeki kuphela ukuthi affecteka the family, bek-affecteka nesigodi. Ngoba uma bekungenzeka kube nempi ehlaselayo. Amen. Uma kunempi ehlaselayo bekwazeka ukuthi amadoda alesi sigodi awekho, kusele omama nabantwana. Ngamanye amagama sizonqotshwa. Glory to Jesus. So uNkulunkulu othanda ubumbano, othanda i-agreement, othanda ukuvumelana. La kunokuvumelana khona isitha asinamandla. La kunokuvumelana khona. That is why even ekhaya le single parent engasebenzi uma njalo evumelana nabantwana, ngamazwi nje alula athi kuzolunga, kugcina kulungile. Bazokhumbula abantwana, kube khona oshoyo ukuthi mama kuze kwalunga sengiyasebenza, sengizokwazi ukuthenga impuphu, sengizokwazi ukuthenga ukudla. Lokho kubangwa yini na? Ukuvumelana ngesikhathi sewinter yempilo zabo. Kunokuvumelana okunye okucashile. Glory to Jesus. Intombazana eyasebenza emzini kaNamani, ngaya ayivumelananga nomkaNamani nge-healing kaNamani. uNamani ngangaphiliswana. Ngalo ya mama wamnyaza nomntwana ukuthi ungubani wena, ungena kanjani endabeni zami? Umyeni wakhe akaphilanga. Kepha ngoba lo mama wamuzwa lo mntwana, kwaba ne-agreement evula amapipe wasezulwini ukuthi uNkulunkulu alethe healing kuNamani. La kunokuvumelana khona kuvama ukuba ne-healing. Ingakho uJakobe elwa ethi bazalwane vumani izono omunye komunye, ithethelelane, bese athi kuze niphulukiswe. Ngamanye amagama, la kungekho ukuzwana, la kungekho ukuthethelelana, kunokugula phakathi. And ukugula lo ongadinga iphuluso, ukugula okungadinga udokotela, ukugula okudinga umuntu ukuthi adile ngomphefumulo wakhe, alungise indaba. Glory to Jesus. Amen. Siyavuma ukuthi umfana owabonakala esixukwini sabantu abayi-5,000 bekangeke enze abantu badle kuze kube nama-leftovers, kuba kavumelananga nabafundi bakaJesu nabathi kuyinkosi icela lezi zinkwa naley'nhlanzi. Wanikezela uJesu, wathatha isinkwa, wathatha inhlanzi, waphakamisa, wakubika kubaba osekhaya ezulwini. Enamandla uJesu ukuzenzela konke, but wakhetha ukuthi makakubike ekhaya ngegama lenkosi. Glory to Jesus. Ngiyamkhumbula igama lalomfana kuze kube nanamhlanje asilazi. Khumbula intombazane esebenza kaNamani kuze kube namhlanje igama layo siyazi. Yebo, singayofuna ezincwadini zama-Bible scholars, bangasinikeza amagama, but awalutshwanga ezwini likaNkulunkulu. Lokho kukunika muphi umqondo na? Kungenzeka kunezinto eziningi ezinhle ozenzayo endlini kaNkulunkulu,
ozenzayo in the body of Christ. But ojabulela ukuthi sometimes lingaveli igama lakho. Kumnandi kangakanani ebantwini abayi-5,000 basuthiswe nguwe. Mara kungazeki ukuthi wayaphi lo mfana, ukuphi lo mfana. Ngoba la kuditshana naye khona sidibana naye empty handed. Kanti uye zena 5 loaves and 2 fish. But wavuma ngoba la kunokuvumelana khona kunokumultiplya kwezinto. Glory to Jesus. That is why sometimes even noma sikhuluma ngokweshumi sithi le 30 rand yakho uhole 300 rand. Isivumelwano sakho noNkulunkulu. uNkulunkulu angawenza umehluko. Omunye umehluko siwubona ngamehlo enyama. Omunye angeke siwubone ngamehlo enyama. But uma sikhulile enkosini sizobona ukuthi uNkulunkulu kukhona bekakwenza. Kukhona uNkulunkulu akwenzile. Glory to Jesus. Lamazwi lawa esiwafundayo, amazwi lawa, glory to Jesus. Ukuvumelana kunani bazalwane? Kunamandla. Amen. Tshela useceleni kwakho uthi noma uluphi udaba esingavumelana ngalo nje thina sobabili singawenza umehluko empilweni zethu nasempilweni zabanye abantu. Bengizindle ekseni ngaloya mama loya owatholwa oqotshweni lokuphinga. Isixuku simgijimisa, isixuku sijabulile ukuthi siyokwazi kumhlaza. Baphethe neproof umthetho kaMose ukuthi according to umthetho kaMose oyenze nje ukhandwa ngamatshe. Wafika uJesu. Hallelujah. Amen. Wafika uJesu. Ngoba esikhathini esiningi abantu mabalinde ukukhanda ngamatshe akavama ukuthula. Akavama kumela kude. Akavami wena uthatha lula wena. Akavami futhi ukwenza kwangadakazi. That is why sometimes ukubikela ngamaphupho esikhathi akubikele ngemibono. Kodwa kukhona okungalungile okwenzakalayo ngegama lakhe. Afika uJesu. Amen. Simlethe isixuku sithi now ubanje uqotshwe. Amen. Glory to Jesus. Amen. Hayi indodana kaNkulunkulu yabheka kuloko eyakudala. Yabheka phansi emhlabathini yasiyaloba. Glory to Jesus. Wasusho lamazwi. Uthi ongenasono phakathi kwenu makube nguye oqalayo bese uyamkhanda. Ayamangaza lamazwi makakula ukuthi musisenzo sabantu ababili lesi mara ku-accuswa oyi-one. Ukuphi omunye kanti? Amen. Kenzeke empilweni yakho udlule izimo la u-accuswa khona kungekho ngaba yi-witness. Ngabikho ngamaceleni kwakho. Ngabikho nga-accuswa naye. Glory to Jesus. But okusalayo uJesu wayekhona naye. Tshela osecekwa ukuthi uJesu wayekhona. Mtshela ukuthi usazoba khona. Noma isiphi isimo odlula kiso uJesu lo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bheka phansi indodana kaNkulunkulu. Isaloba futhi okwesibili nayiphakamisa amehlo ithola abantu bahambile. Ngoba bonke abakhanda ngamatshe. Bonke. Glory to Jesus. I declare namhlanje ekseni ukuthi bonke abaphethe amatshe balinde ukukhanda lamatshe mawasinde ezandleni zabo. Bahluleke ukwaphakamisa against impilo yakho. Glory to Jesus. Mina ngiyazizwa. Glory to Jesus. Abalinde ukukhanda abantwana bakho ngamatshe ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Angisho omunye nomunye udobha itshe alizwayo ukuthi leli liyoshaya leli. Lela liyogeja leli. Ngisho nokugeja kwabo nokungageji kwabo. Jesus is Lord. Akayovuma uJesu ukhandwe ngamatshe.
akayovuma sikhandwe ngamatshe, akayovuma abantwana bethu bakhandwe ngamatshe, akayovuma abantwana bethu badeleleke, akayovuma abantwana bethu bekholwa bengakholwa bakhandwe ngamatshe. Thina sikhona ezintercessors, siyakuma esikhaleni, siyakuma kuze kube unaphakade. Akayovuma kube nezifungo ezenziwa against abantwana bethu, akayovuma, akayovuma. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama ngiyayizwa le ndaba ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Akayovuma, akayovuma, akayovuma emsebenzini ukhandwe ngamatshe, akayovuma emndenini ukhandwe ngamatshe, akayovuma ubanjelwa ama-meetings azodestroy impilo yakho, akayovuma. Wayekhona uJesu nakulo mama wabanjwa oqotshweni lokuphinga, wayekhona uJesu. Glory to Jesus. Akamshiyanga, shilo uJesu uthi bapha abanye bathiwa hayi bahambile, wathi-ke nami angikulahlike, nami ngikhona nginawe la. Glory to Jesus. Ngathi singamuzwa with an audible voice uJesu ekhuluma nawe athi ngikhona la, khona la, khona la, ngikhona la, ngikhona la. Ungikhona, ukhona. Usonini nanini ukhona. Omdala wey'nsuku ukhona. Ngisemanzini ukhona. Ngisemlilweni ukhona. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hayi yangihlula indaba yamatshe, angisakwazi ukudlula. Bawubambile amatshe bathi bayokhanda. Glory to Jesus. Baphethe nencwadi yomthetho. Uthi according to umthetho kaMose othi bakhohliwe ukuthi bakhuluma nomuntu owabakhona umthetho ungakabi khona. uKristu Jesu, ndodana kaNkulunkulu, ulizwi lo. Glory to Jesus. Ngelilanga uyababuza uthi niyangimangaza nina nikhuluma ngobaba uAbraham. Mina ngaba khona, ubaba uAbrahama angakaba khona. Ngangikhona emandulo, ngisekhona namanje, ngisayoba khona namanje. In the name of Jesus. Jesus, the name that is above all names. Jesus, Jesus, Lamb of God. Jesus, Emmanuel, God with us. Jesus, Wonderful Counselor, Mighty God, Prince of Peace, Everlasting Father. That's who you are. Jesus, you are the Lord of the cosmos, the Lord of the fauna and the flora of this world. You are Jesus. Jesus. Hayi la kunawe khona kuyakhanya. Jesu, ilanga lomphefumulo wethu. La ukhona wena kumnyama. Glory to Jesus. Wow. Wow. Glory to Jesus. Let's shout for joy. For He is with us. He is in us. He is for us. He promised that He will never leave us. He promised that He will never forsake us. Wayekhona izolo, khona namuhla, uyoba khona kusasa. Emasimini kuyawuguquka imoto phambi kwakho zabathakathi. Udlule wena ngoba ukhona yena. Glory to Jesus. Kuyoshaya indumba zabathakathi. Ekhona yena. Zishe ziphele. Udlule wena. Uyofakwa emlilweni. Kuhle kwaka Shadrach, Meshach, Abednego. Bonke abakufaka emlilweni. Kushe bona. Glory to Jesus. Wena uphuma emlilweni unganukanga nantuthu nje. Glory to Jesus. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa. Ngiyamuzwa, ngiyamuzwa.
Isho Jesu mina. Owathola indoda echibini laseBethesda. Igulile 38 years. Wabuza umbuzo simple nje. Wathi uyathanda ukusinda na? Isho loyo Jesu loyo. Glory to Jesus. Owadibana nomfazi waseSamaria. Wathi mina phethe amanzi angcono. Wena usaqhosha ngehistory yakini. Yawo Jakobe nokuthi umthombo onjani. Mina yibini umthombo mina. Glory to Jesus. Ngisho mina uJesu okwabonakala ngathi udisappointer ifamily yakho Lazarus etholile umlayezo ukuthi uLazarus uyagula. uLazarus uyagula. uLazarus uyagula. uJesu wanyamalala. Glory to Jesus. uJesu wamangazana abafundi bakhe nokuthi athathe indlela eya eBethani kawo Lazarus usathatha indlela eGalila uflathela iBethani uthi kanti lo baba unjani kanti ungikhona lo okhona lo kuneyikhathi empilweni yakho la ubona ngathi ukuflathele kuneyikhathi empilweni yakho la ubona ngathi akekho usuke khona kakhulu ke bazokhuluma abakhulumayo bathi ushiwe uNkulunkulu bazokhuluma abakhulumayo bathi izulu alisamuzwa kanti ukhona la uyobezwa ngcono futhi. Hi Jesus. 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 Ngisho Jesu mina owafika eBethani wathola uMaria wathola uMary ba hopeless ba highly disappointed balahle ithawula uthi Nkosi man kuba ubukhona wena ngawumne wethu angafanga uJesu wathi mina ngikuvuka bathi bona hey siyalazi izwi siyazi ukuthi kukhona ukuvuka. Hey, glory to Jesus. Glory to Jesus. Umefika uJesu bamhlangabeza ngamazwi angasimnandi bathi uLazaro usefile uLazaro simngcwabile. uJesu uthi ngikhombeni ukuthi nimbekephi ngoba ubudlelwane bethu bokustrengthenisha the covenant always ubomtshela ukuthi pain lakho likuphi. Always ubomtshela ukuthi discouragement yakho ikuphi. Yena uzokutshela ukuthi wenze njani. Uthi nimbekephi nimbekephi nimbekephi. Bayakhala abanye bathi umsebenzi waphela. Yena ubuza ukuthi nimbekephi. Umshado waphela niubekephi. Abantwana bami abanamali yokufunda ubabekephi. Ngikhombe mina. Glory to Jesus. Ngiphethe iGPS yasekhaya ezulwini. I can easily locate ngegama lika Jesu. I can easily locate. Ngikhombe bathi hayi ukhona yena simbekile izinsuku zingu izinsuku ziwu-4 ngamanye amagama useyanduka la khona. Wathi uJesu mina ukudileya kwami angikwenzelanga abantu basemhlabeni kuphela ngikwenzele namasajusi kuthi ngisebenzisa ifamily yako Lazarus kuthi njengoba baphika kuthi abantu abavuke ekufeni mina ngifikile nguvuka izobavusa. Isho mina uJesu lo. Glory to Jesus. Owahamba nesixuku wahamba nesixuku si disappointed wahamba nefamily disappointed bathi nebabuya. Glory to Jesus. Uma beba drive imoto bese baspeed imoto bajahela ukuya ekhaya bayohlangabeza uLazarus egate. Yena bayisambupha yena lo esamfaka ethuneni nangu usevukile. Kanjalo nempilo yomzalwane every time ufakwe ethuneni ubolindela ukuvuka wona usukufa ukhona owakufela la sebathi kuphelile ngawe wovuka wena wovusa inhloko wena. La. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Sizolanda umlilo ekseni ku-intercession. Athi uJesu ngizile emhlabeni ukuphonsa umlilo. Funisisa kangakanani. Uthi ngaso wokhelwe. Uwokhele lo mlilo namhlanje ekseni. Uzothola amandla amasha. Wokhela lo mlilo ekseni. Uzohamba against of the forces of darkness. No demon, no witchcraft, no betrayal, no sabotage. Ezoba namandla phezu kwempilo yakho. In the name of Jesus. Glory to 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 Jesus. Ungabovama ukujampela kuma conclusions negative ngempilo yakho. Awunikeze uNkulunkulu ithuba kancane. Shelo seceleni kwakho uthi wait a minute. Ima kancane. Ima kancane. uNkulunkulu ufuna ukusebenza kamphazamisi. Glory to Jesus. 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 Wow. Mhlambe wena waphoqwa kakhulu amakhosi wasemhlabeni. Wasuyenza iphutha wacabanga ukuthi bayafana. Abafana. uJesu lo. Ndiyothandana kaNkulunkulu. Glory to Jesus. Uye lo satshelwa ngaye. Kulo wonke amadola ayokhothama kuleli gama. Nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu inkosi. Glory to Jesus. Yo. Yazi ngithini namhlanje in short. Yazi ngithini. Bengingazizwa ngiyazizwa manje. Ngithi bonke abaphethe amatshe okukhanda wena. Mabakhathale ngegama likaJesu. Mabaswela amandla okujikijela. Bonke abaphethe amandla okukhanda abantwana bakho. Mabaswela amandla okujikijela. Ngegama likaJesu. Mabasindwe amatshe wabo. Mabasindwe izinduku zabo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Any form of accusation elungiselelwe wena leviki ayinamandla ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Makubambeke amalimi ahluleke ukubizela lakhe igama. Ngegama likaJesu. Makubambeke amalimi abiza amagama wezitha, abiza amagama abathakathi. Ngegama likaJesu. We serve a miracle working God. Makasebenze empilweni yakho. Makasebenze empilweni yakho. Ngegama likaJesu ku spiritual realm siyaphambanisa. Phambanisa nama address. Uma uhlale 17 amadimoni nabathakathi mabaye number 71. Ngegama likaJesu silahla iGPS. Ngegama likaJesu wena mawungatholakali. Wena mawe untraceable ngoba wena ufihliwe egazini likaJesu. Ufihlwe egazini lemvana awutholakali lula wena. In Jesus name. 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 In the Jesus name. In the name of Jesus. In the name of Jesus.